Ababukeli bayithumelile imibono yabo yevideo mayelana nalesi sinyathelo sikaHulumeni. Masibulele ugovernment ngendlela enze ngayo. Nangona nje kukhona nabantu abatohozayo ababheya kancinci. Kunzima msasi, kunzima. uHulumeni ukhombisile ukuthi uyasikhathalela singabantu base South Africa kule nkinga esibhekene nayo COVID-19. Bengifisayo mina ukuthi le mali ihlukaniswe kahle. Engabekho umuntu ongazokusizakala kule mali. Ngicela ukuthi laba abagadise lesi sikhwama benze umsebenzi oncomekayo ukuthi le mali isebenze la kufanele isebenze khona. Kungabi khona imali ezoya ezikhwameni noma ingene ezikhwameni zabantu bafuna ukudla ngendlela abafisa ngayo. Hayi uRamaphosa kahle mara kodwa la ku-250 kuthina singasebenziyo yoyincane mali mani. Abanye abantwana banika 500. UMengameli wenze kahle kakhulu ngokuthi akhuphe igrant ayinyuse for 6 months. Iwari yami yi-IMF ukuba angayoboleka imali ngaphandle.